Sinibingelele babukeli be-SAmedia esiziphethe namuhla zithini. Ngizwe Mchunu uvule ngokusesikweni umsakazo awuqambe ngegama lakhe nawubiza ngokuthi Yingizwe Mchunu FM. Lo Macingwana ubeqala namuhla ukusakaza uhlelo alubiza ngokuthi Sishaya Kwasani, okuwuhlelo oludlala uhlobo lomculo kaMaskandi. Noma jambo kwaqaza abaqulusi inyoka zakho lemthini ezingenanyawo uziphuvu kamanzi abilayo maka dabile semakhabeleni ukuzomlando kaMchunu emabhukwini enkandla lapho ngizona khona imvelaphi yami ngiyayazi ngabe wena uyayazi yakhe imvelaphi na ingakho umbala wethu thina ama-Afrika sangasoke sawushintsha noma bayizizwe noma bachakisana bangafika belikhenkathelo leli likaMthaniya sohlala sinje njengamanje nenze ngoma ithokozele Abantwana bathi phese nonyanda phese kuyafa abantu kosala ibongo sosala zibadabule emanxiweni elapha lalala nemnyama lala mfana webhofa lakathikathika umuntu ekhathele obuye kholeni uthambo lemboko lendala ubhodlesa amangolweni wenama kanti intaba zawajikijiki intaba zasemabomvini ebukhosi basebomvini nifihleli khulu nifihla induni nemnyama nifihla ngempela laphana ke ikhalakha likashafuza ngoba lahamba laqhamsela njengebhofa lakathikathika lokho azoshaflelisha kwenzakalani manje ngilandela into encane umfana omncane lona madoda ufikele ushaya ingoma enkosi phakathi khona enye ingoma yakhe maye Sihlabile phambili. Lo Macingwana ubesiqinisekisa ukuthi lolu hlelo uzolithola njalo kumgqibelo phakathi kwensimbi yesishagalolunye ukusho kwensimbi ye-11 ngomgqibelo.